Sanibonani balandeli baleli khasi. Lana ngikhuluma noGugudla Ngamandla. Ngithanda ukuthi sikhulume ngokuphupha ushonile, ngokuphupha ungasekho emhlabeni. Kuyiphupho-ke elithusa abantu kakhulu. Umuntu afike athi, hawe ma, ngibhubhe ngishonile. Mhlampe singathi ukulibheka ukuze abantu noma beliphupha kodwa babe bazi ukuthi liqonde ukuthini, noma kuyisibonakaliso esisuke sizothini empilweni yakhe. Ukuphupha ushonile kuyiphupho elivame ukudida abantu, kodwa incazelo yalo ayivamile-ke ukuba yinto embi njengokufa kwangempela. Iphupho lihunyusha kakhulu njengophawu lokushintsha, ukukhululeka kokwedlule noma ukuqala isahluko esisha empilweni. Incazelo nje ejwayelekile hlampe singathi ukuyibheka ukufa ebusheni akusho ukuthi uzofa noma uzoshona. Kusho ukuvame ukubonisa ukuphela kwesigaba esithile empilweni yakho, noma ukukhululeka ezintweni ezindala uqale okusha. Ukudlula kokudala ukuqala okusha. Ukuphupha ushonile kodwa uphila futhi, ngoba kuyenzeka, kuvame ukukhombisa ukuphila okusha noma izinguquko ezinhle. Kungasho ukuthi uzoshiya imikhuba emibi noma izinkinga ukuze uqale impilo entsha. Uma uzoqala impilo entsha, kunezinto vele kumele uyibeke emumva noma uyiyeke ukuze uzokwazi ukuqala impilo entsha eqhubekayo, enhle, eya phambili. Uma ushonile abantu bekhala ngawe, kwezinye zezixolelo kusho ukuthi uzophila isikhathi eside. uNkulunkulu nje usuke usenaso isikhathi esazokugcina kulo mhlaba. Uma ukwesaba ebusheni ngesikhathi ushona, lokhu kungasho ukuthi usaba izinguquko ezizayo noma usengcupheni yokulahlekelwa izinto ezibalulekile. Uma uzizwa uthule noma ujabule ngesikhathi ushonile, kusho ukuthi uthola ukuphumula emqondweni noma emoyeni. Uma ushona ngendlela embi, ukuhlaselwa noma ingozi, noma kuthiwa iyiphi-ke ingozi, hlampe ingozi yemoto, ingozi yani. Lokhu kuvame ukubonisa ukuthi ukhathazekile ngezimo ezinzima empilweni yakho. Uma ushona bese ubona umngcwabo wakho khona ebusheni, kungabe ukuthi usukulungele ukuvula ikhasi usukulungele ukuvula ikhasi elisha. Elidala usudlulile kulona, uzoqala kabusha empilweni yakho. Ngiyabonga-ke balandeli bami ukulalela ividiyo zifike ekugcineni. Ngathi uNkulunkulu anganibusisa, kunikhanyele zonke izinto enifisayo zibe impumelelo. Ngicela ni-subscribe ekugcineni.